Ano, mntwana yami ngiyakutshela lezi abezithi ziyangibhayizisa yangithola. Mara ngibonile ukuthi angeke zibuye and nazo zibonile ukuthi hayi mani la ngathi sibhekane nomuntu wrong. Ntwana yami bengeke babuye boy. Bengeke boy. Uyangizwa mara ntwana? Boy, ndoda. Khotmani. Ngithi mina uyangiva na? Buthini Khotmani? Ngithi mina lezi ntwana bezingibhayi wangathi une-stress khambani. Khotmani, ndaba sesikila Khotmani. Kwenzakalani ntwana yami isikele? Khotmani lami isikila kubi impela Khotmani. Hambani ntwana yami yini khona ezingathi ziyakubhayizisa la esikolweni? Indaba zesikele lezi Khotmani. Yazi mina maphethe mina Khotmani la ngikhona Khotmani. Maye ubhayiziswa yini? Ubhayiziswa yini? Khotmani usimisha Khotmani ngifeyilile Khotmani. Hayi wena sani. Failile? Khotmani lami. Hayi wena sani yini wena sani kwenzakalani boy ufeliswe yini? Lezi ndaba lekuthi ngiyaphuma Khotmani. Nendaba zama-house party ne? Sure Khotmani yizo lezi manje ngisekhona ngithatha isikhathi sami sokustadisha. Bheka-ke ntwana yami. Uyayiyeka indaba yama-house party fanarha. Yep. Uyayiyeka indaba yama-house party from namhlanje ntwana yami uyastadisha wena. Khotmani. Manje ngizoshifta ungangitsheli ukuthi yo wena sani yazi ngizokudonsa ngenye impama mfana wami. Ngithi mina from manje uyastadisha sizwana. Bama Khotmani. Ya bheka-ke boy maye ngifuna ukushifta mangishifta la wena uyasara la uyastadisha. Sizwana? Bama Khotmani. Ya nyabaya ntwana yami. Le ntwana lina. Ndemayi vele kuzomele ngistadishe manje. Khotmani lami iqinisile manje vele ngistadishe. Noma izonkokota futhi. Lezi ntwana lezi zisanda ukuhleka lapha esipini. Sazogcwala ngawo. So vele manje ngami ngistadishe. Thini kama? Oh, mama mi mamu. Baba bi babu. Sase sisosu baba bi babu. Ay, mama mi mamu. Ay, sase sisosu mama mi mamu. Ay, baba bi babu. Ay, sase sisosu mama mi babu. Ay, baba bi babu. Ay, sase sisosu. Ay, abo may Khotmani lam. May Khotmani lam. Khotmani lam isong chabulela may. Mama mi mamu. Ay, baba bi babu. Ay, sase sisosu mama bi babu. Ay, mama mi mamu. Ay, baba bi babu. Mama mi mamu. Ay, baba bi babu. Ay, sase sisosu. Sase sisosu. Kumaschay baso tapos pi. Baba baby babu. Ay, sase sisosu. Masudala. Kumaschay baso man. Baba baby babu. Ay, sase sisosu. Ay, baba baby babu. Sase sisosu. Ay, mama baby babu. Ay, baba baby babu. Ay, sase sisosu. Kumaschay baso. Baba baby babu. Ay, baba baby babu. Ay, sase sisosu. Ay, sase sisosu. Baba baby babu. Ay, sase sisosu. Ay, baba baby babu. Masudala. Marusligo kumana. Marungana amle amle. Ngene shoni. Mara. Asfiya. Baby babu. Sase sisosu. Ay, baba baby babu. Khotmani. Uyamo naman ntwana Khotmani yami. ngiyashana Khotmani. Awuza nayo boy. Ngiyakwama Khotmani. Vele ngomthini Khotmani. Yini ntwana yami uyishaye? Yes. Mama mi mabu. Yes. Sase sisosu baba baby babu. Sase. Ay, Yakani sfi wena Khotmani sa- lam. Ubani? Sfi. Boy. Sfi lebe ka chai vela pa wala stage. Lo wala stage but bashon. Ntwana yambona ntwana. Ya ngalo letsa dugu sala. Sure. Bas chai baso Khotmani lam le. Awuyishaye boy. Hayi wena ishaye boy ishaye. Baba baby babu. Hayi wena. Sase sisosu. Yes. Baba baby babu. Yes, Sase like, sisosu. I'm a Baba baby babu. K-Town boy, I'm a Baba buya K-Town babu lagi. fan. Ay Khotmani lam. Yang mama Khotmani ntwana lam. yam. Khotmani lam Khotmani sa chiga lang. Pera bambason ntwana Sa yam. chiga lang matuza tuwing sakbana Khotmani lam. Na stress boy from now on study siya ne boy. Akbama Khotmani. Sisuzwana boy. Siya Khotmani lam. Tanko. Ilintwana yam yang phula lena. Siyastadisha rin ntwana lapha sana. Mara le ngoma yakho yayishaya umfana uPly nokustadisha luna. Mina phela bezingishala izinto zabo a e i o u. Konje le ngoma yale ntwana ithini? Ayisale ngoma yalo mfana mara yona iyeza kancane yazi. La kubo Sase Sisosu
Ya, ya, naye ngathi ngizanayo. Sase sisusu, hayi, babebi mumu. Ay, lo mfana ublind lona. Sase sisusu, babebi mumu. Le ngoma le vele ngiyifaka usipikicho. Uma ngifika lapha vele ngiyamtshela ngithi speech umntwana yambheka la ithi wena. Mina ngizothi sase sisusu. Wena uthi sase sisusu sayishaya mntwana sayithulu uyangibamba sipikicho. Ngiyithatha lapha kuleya ntwana ya. Uma ngifika vele ngiyomtshela le ntwana yami blind musli. Hayi le ntwana sami ende bengithi ngiyayiceda mara ngiyabona ukuthi hayi mayisana ngisayicedi yabo. Ish, abo-cheese nabo angisababoni-ke bangivuse nge-5 rand nyana yowe. Hayi. Ntanga mara simphumulile uMakutuva these days. Simphumulile ntanga sekungcono manje. Kungcono ntanga yo kungcono. Yazi ntanga senzeni ne? Asibonge uPlaza ntanga. Yabona ngabe bekasi uPlaza ntanga ngabe zonke lezi zinto ezenzakalayo azikho ntanga. Ntanga phela uMakutuva uyahlupha ntanga. Yo hayi ntanga uyahlupha ntanga. Akekho umuntu ohlupha njengoMakutuva ntanga. Hayi ntanga uyahlupha. Mara ntanga yabona nami ntanga nami bengifana noMakutuva ntanga benginama mistakes amaningi so ntanga mara ngisho uyazi ntanga bathi ufunda ema-mistake wakho ngisho. Ya ntanga vele umuntu uqinisile ntanga you learn from your mistakes ntanga. Ya ntanga ufunde emaphutheni wakho ntanga bese izinto ezisinakho uyaziyekela ntanga. Ntanga nami benginama mistake ntanga mara mina ntanga ngisafuna ukuyenza amanye ama-mistake ntanga abe maningi so. Hayi ntanga why ma ufuna ukuyenza amanye ama-mistake ntanga? You don't have to repeat the same mistake ntwana. Hayi ntanga ngisho bathi ufunde ema-mistake wakho so ngisafuna ukufunda more ntanga ngifuna ukufunda ntanga. Hayi wena mngana wami wena hlezi ubheda nanoma si-serious. Ya ntanga ngisho uyazi ntanga bathi the more uhamba the more ufunda ntanga yabo. Hayi ngiyakuzwa ntanga. Ya ntanga uyakena ntanga. And enye into mpintshami yabona lento le ifana nokuthi yabona uma ufuna ukwazi izindaba zakho ntanga mhlawumbe ufuna ukwazi indaba zakho uyangithola ilula lento. Buza umakhelwane ntanga umakhelwane ukena konke ngawe. Ma ufuna ukwazi buze yena ntwana yami. Ukutshela everything. Ntanga yena u-serious again. Ende kunalezi ezinokuhlola nangefastera lapho wena uthi akakuboni. Ukuhlolile lapha ngefastera ntanga ubona yonke into oyenzayo. Ngiyakutshela boy. Ngiyakutshela ntwana yami. Wena unokubona ngathi izinto engitshela zona ngiyadlala into engisuke ngiserious ntwana. Mfana indaba ezinye unokuzikhuluma sakudlala ntanga that's why ngingakuthathi serious sometimes. Mara ntwana yami sani kula malanga siyaporeka ntanga yo. Mele sisame something nyana or sithole ibhola or nanani yabo. Ibhola ntanga netsibe busy nyana silula amathambo. Ntanga. Ntanga mara wena ntanga ungavuma bathi usebenze ngamahlanye. Ya ngavuma ntanga abahluphi labantu laba yazi. Ntanga mina ngeke ngivume amahlanya. Hayi ntanga ngeke ngivume ntanga wena ngathi yonke into uyavuma ntanga hayi. Yini enye ongayivuma mara ntanga? Hayi mnganami hayi ukuthi ngivuma konke. Ntanga wena uvuma konke ntanga. Baba ngathi uMakutuva mangavela maye athi buyeni napompani la ngenihlabe ngathi uyezimpama uyovuma ntanga wena hlezi uvuma ntanga ngathi wena ntanga hlezi entweni eziningi kahle kahle ngiswa uwe sengibonile. Njani manje ntanga ngoba yonke into ngimelana nawe. Namngana masilwi mara entweni eziningi sengibonile ngidlisa uwe ntanga lento yakho le ntanga angeke ntanga phela nama isona amabhandi maye ndoda mele silwe ndoda uMakutuva ndoda ngisho washo wathi mele simphule inhloko. Nami ngiyafuna vele mara mina ntanga ngifuna ukuyiphula ngifuna siyidonse yabona uma ubamba ijuba ntanga udonse so yeah gamuke ntanga. AmaKutuva dala sihlupha ntanga nanoma bangathi si-cruel ntanga kunandaba ntanga yena makasihlapha akekho cruel. Ya cruel ntanga. Cruel naye ntanga. Mara ntanga lento yakho lokuvuma yonke into hayi ntanga mele uyiyekele mele uyiyeke ntanga serious. Angafika abantu laba phethe amagundwane bawubrayile bathi idla uyowadla ntanga bakubuze bathi amnandi uyovuma wena uyothi amnandi. Igundwane yalazi noma ungafaka i-6 gana hayi ntanga mina ngiyalibona ngilibhekile so ukuthi ntanga mara hayi yabhora ntanga nangapha ubona ngathi ngicotela izinto ezingekho yabo ngcono ngivaye yazi kanye ekhaya yabo. Hayi no vaya ntanga ngoba manje so busy nami yabo. Sokubona ntwana yami. Ngazi nini. Hey yo, don't forget to hit the subscribe button. Thank you yabo.